Belibingelela ukukhathile njengenjwayelo. Namhlanje ngisekhambeni njengohlezi sikhambeni njalo ngomsebenzi wedlozi. Namhlanje ngise-High Monte. E-High Monte ihhotela eseduze ne-Monte Casino. Naye nje Monte Casino la. Namhlanje bazalwane ukuthi angikhulumi ngento engihluphayo. Engihlupha ngoba ngihlushwa abantu ngayo. Bafuna ukuthi ngiqhamuke nempendulo. Okay, ngizoqhamuka nempendulo but engicelayo ukuthi umuntu makalalele lo muntu amlalelayo. Uma ukuthi lo muntu omlalelayo uyamzwisisa, hlala kuyena ukuze kuyena nalapho ukhona ufuna ukugcwalisela ulwazi lwakho uthola kuyena. Because akuyona yonke into efanele ize iphendule ukhathini noma izifakazo ukhathini uma kuthiwa i-right. Abantu bathatha into eshiwo abantu bazobuza kimi as if into kufanele iqale iphasiswe yini. Wonke umuntu into oyisho ngendlela yakhe. If awuculiseki indlela achaza ngayo, you better leave and go. Uye kuloyo omzwisisa kahle. Kungabe ukuthi yonke into kufanele ichazwe ukhathini noma uyizwe omunye umuntu. Ngiyakuphikisa, angikuphasisi ukuthi umuntu umezwe into komuntu useyibuze kimi. Kunalento le yokuzalwa wembethe. Ngake ngayichaza, okay, ngendlela yami engiyazi ngayo. Then nabanye abantu bayizwile labezwe khona ngendlela abayizwe ngakho. So mhlawumbe abaqinisekanga. Okay, ngicela ukuphinde ngiyichaze ngithi ukungena deep kuyona ukuthi kuyini ukuzalwa wembethe. Ukuzalwa wembethe ukuthi umntwana aphume ekweveli. Maweveli suke kuyinto ngesizulu esithi umhlwehlwe. Suke kuyinyama umhlophe ungathi inyama enonile njengomhlwehlwe. Kukhona abanenkolelo ukuthi umntwana menzelwe usuke kade ezalwe yiwele. Kwaphuphuma lelinye iwele noma laba miscarriage. Ebese ke lelinye iwele libe miscarriage. Kushuthi ngizobiza nje ngikahloniphisa lelo gazi lalo mntwana kaselikhava lo munye umntwana wasethi uzalwa wembethe. Leyo ncazelo nama akuyazi ngizwa abantu bengivusa ngayo. Mina ngicela ukuthi ngichazela ngiyami indlela engikwazi ngayo ukuzalwa wembethe ukuthi njengoba sengichazile ukuthi usuke kwintweni ekuwumhlwehlwe eyona vele esuke imqokusile imkhavile like usesakeni plastic into kanjalo ukhavekile kodwa nje umhlwehlwe nasobiza kanjalo. So le nhlezi ngiyibuzwa ngabantu bethi is it true ukuthi umntwana usuke kade bamawele eswini kwa miscarriage koyedwa kwasala igazi laselimbathisa lo munye laphenduka umhlwehlwe basithi uzalwa wembethe? Cha, amanga kuhlaza lawo mina ngokwami angeke nje ngize ngivume into enjalo ngithi ikhonto noma mina ngokwazi kwami mina ukwazi ile sengichazile. Okay ke kunesigaba la kuthiwa uma uzelwe umbethe uke ubuke ngathi uyiwele, especially kubantu abaprofetayo ubuke ngathi uyiwele, unewele elashona. Abanye baningi bahlale begezwa kuthiwa ugeze uthi washonelwa yiwele or wena izinto zakhe azilungi ngoba washonelwa yiwele. That's wrong ngokwakhona. Ake ngiyichaze ukuthi why abantu bedideka beba wrong. Kungani? Okay, kungani ke ubona bedideka bebona ngathi uyiwele? Nayi ngizoyichaza lento. Iveli yakho umhlwehlwe lo uzalwa uwembethe usuke ufana nawe uphila impilo yakho, uphethe impilo yakho. Mangena uphethe impilo yakho yini? Iwona ophethe inhlanhla zakho, iwona ophethe amaphupho akho, impumelelo yakho, izifiso zakho. Into eshodayo kuyona iveli le umphefumulo kuphela kwakho. Njengoba umntwana mezalwe nawe uyaphathwa kahle, uma kukhona into acelelwa yona noma mhlawumbe kuthiwa uyi-university uyofesa noma mhlawumbe ucelela yini nje noma eyinhlanhla efuna lihambe kahle, ushiswa nempepho lo mhlwehlwe uma wazalwa wona umntwana wabekelwa wona wangalahleka. Ushiswa nempepho. Uma ushiswe nempepho kukhulunywe kucelele lo celela kona. So iwona okhiye wakho oyimpumelelo yakho oqaqa izifiso zakho.
So icabangeke leyo nto ke kanjalo ukuthi uma kuthiwa yalahleka ayikho kuwena, lento iphethe amaphupho akho, izifiso zakho, impumelelo yakho, nomnotho wakho, yebo. So kuningi ekuphethe okuthinta impilo yakho. So maningi amathuba ukuthi uma beyibona abantu abaprofethayo bakhulume bathi unewele, because ukhona le part of your the part of your life engekho, ekuyiyona leya veil ekudinga ukuthi kubuye yona noma ibuyiswe ngendlela zakhona ukuze wena impilo yakho ibe balance, ibe right, ibe easy, namaphupho akho amanye amaningi aphumelele nezifiso zakho. So leyo nto kanjalo iphethe impilo yakho. Kulula ukuthi mangabe ivela kumuntu oprofethayo abone ngathi unewele. Into eshoda kuyona, ngiyasho nama umphefumulo kuphela eshoda ngawo wakho ngoba kuwena uyaphila, kodwa okuningi kwakho kukhiye kukuyona. That is why kulula ukuthi uma ivela kuthiwe unewele. Kulokuthiwa uma wakho uyazi ukuthi wayenewele la kwa miscarriage, yet uma wakho akayazi leyo. So isuke ingekho vele lokuthi unewele wa miscarriage uma wakho, kusuke kuyikuthi kuvela leya nto iveil le. So ivela as umuntu njoba ngithi iholder into eziningi zakho kunamathuba ukuthi ivele njengomunye umuntu. Iyo ke le, it's not like ukuthi usuke uma wakho miscarriage ngempela, webelethe wekhulelwe amawele wa miscarriage. Akunjalo, akukona ukuthi wekhulelwe amawele wa miscarriage njoba kulokuthiwa wena unewele. Yilento yokuthi wawembethe, lento oyembethe iyafana nokuthi impilo yakho nayo noma iwele lakho nayo, ngalento esengizichazile esuke iziphethe zakho. So le ukuthi usuke kade uma wakho ekhulelwe amawele la miscarriage wakhava lelo gazi, kwase kuba ukuthi umbethwe lo munye umntwana. Hayi cha, mina ngokwami ngiyazi le. So ezinye zezinto ingakho ngihlale mangikhuluma ngigcizelela ukuthi idinga uyicabange nawe mayishiwo umuntu into ukuthi does it make sense, is it possible for it to happen ngale ndlela isho ngayo. Ake ucabange nawe igazi le miscarriage seliphenduka liba umhlwehlwe omhlophe owenza inhlanhla kumntwana. Does that make sense? Igazi le miscarriage likhave umntwana esiswini bese libe iliyavele ukuthi imenzele inhlanhla. Lingaba inhlanhla lona igazi le miscarriage? Does that make sense? No, akuyenzi isense leyo nto. Noma uyichazele ingane ka first year, grade R or grade 1 lesikhathi samanje ama-2000, ngeke izibhilive leyo nto. Phela i-miscarriage is a bad luck. I-miscarriage isimo esibi, so asinayo i-outcome e-right. Even umuntu mengabe ne-miscarriage kufanele enziweni a-cleanswe. So kusho ukuthi ngoba bekwenzeka isimo esimbi sokungcola esingcolile. Imagine-ke uma sekuthiwa-ke leyo yinto leyo iba yilakhi, ikhava umntwana bese kuthiwa unelakhi ngoba bezemembethe. Ayenzi sense. Cabanga sengichaze kahle kwanele le ukuthi why umntwana ozelwe embethe kuloke kuthiwa badideka abanye bathi unewele wena. Yile ngubo le evela njengewele. It's not ukuthi usuka enewele laba miscarriage, lathola miscarriage wasala yena waphela ngalo. No, akunjalo. Futhi nako lo ukuthi kusuke kuyi-miscarriage ekhave lo mntwana omunye kuyikona kuthiwa yona into ezolwe embethe leyo, akunjalo. Yingakho ngithi sengathi inkulumo noma umuntu wasedlozini noma umuntu ongena osedlozini kodwa uma ukholelwa into zasedlozini ozilandela, sengathi inkulumo noma uyitshelwa umuntu uyicabangisise, uyibuze siyawenza umqondo, inomqondo kwayiyona, iphuma kumuntu onomqondo na.
mina mangiyixoxela umuntu iyawenza yena umqondo noma yena lo muntu engimxoxelayo uzongibona engathi kwamina anginamqondo. Kubalulekile ukuyibhekisisa into. Ngiyacabanga ukuthi sengibaphendulile labantu abahlezi benaleso sikhalo bethi khathini ake ukuchaze deep ngale ndaba yokuzalwa wembethe wamanje khona bayichaza nje khona bayichaza nje. Okay bazalwane, ubone yomntwana mangabezelwe wembethe iyabikwa emsamo ukuze phela isebenza ayivele imani isebenze nje iyabikwa. Mayibikwa ke lapha emsamo ibikwa ngale sikhathi ezelwe kushiwo emsamo kushiswa impepho kushiwo ukuthi nangoku unozibanibani noma usibanibani siyambona uzelwe embethe kanjena. Nayi-ke ilokuza induku yakhe noma nawo ukhiye wakhe umhlahlandlela wakhe esokhuluma ngawo-ke nina abantu abadala masimcelela into ezinhle emhlabeni, ngoba sinethemba lokuthi iyona emphathele impilo yakhe konke azele kufumbethe nempumelelo yakhe. Nangu ukhiye wakhe iyabikwa-ke ingubo yomntwana mezelwe embethe ukuze noma esishiswa nempepho isetshenziswa kuzwakala. Kungako-ke ukhathini anichazela kona namhlanje ukuzalwa wembethe. Ngiyacabanga ukuthi epizokuthulwa ngoba angangachazi bese ngenza isicelo sabantu nami ngikhiphe ungangolwazi lami, kodwa ngizobe ngiliphindile leli gama ukuthi yonke into kufanele uyibukisise ukuthi iyawenza yini umqondo. Kukangako ukwazi ukhathini ngokuzalwa wembethe.